Ngicela ukujomba uSunday School, ngicela ulunge mhlambe ube usula phaya makuphela ufakazi uSunday School kaMisikhuzwayo ngoba manje ngibuka ukuthi kuzothatheka isikhathi eside basazolunga akabe bahlanganisa bame nje laphaya. Ngizocela ofakazi abahlanu, ngifisa ukumnika futhi ufakazi ngamunye imizuzu emihlanu nombalo nobufakazi, hayi ukuthi mhlambe uzothi okwasebhamshela. Uma kukhona uNkulunkulu akwenzele khona uhluleke ukuthula nakho usho ubikela abazalwane ngakho ukuthi uNkulunkulu wangikhipha la noma wangisiza la kwenzeka kanje kanje. Abahlanu nje bebe nemizuzu emihlanu umuntu ngamunye uJesu Kristu. Nginesicelo kancane nje. Ngicela before akhuluma umuntu asho igama nesibongo ukuze la ku YouTube singabi nayinkinga. Bayenza ubufakazi bami. Nokuthi ngicela nize lonke la laba bazofakaza lokho laba banothe enhlizweni bebe la ubaba uthi umuntu akozisho ukuthi ubani ngoba nizongena ku YouTube. Kancane ngoba usubabize bonke. Ngicela bame ngapha ke la kumukhulumayo ukuze bangangeni kanye kanye esithombeni. Ngoba usubabize bonke bame ngapha bawu4 kuzoyedwa yabo. Ungakhohlwa